Templelini la ekhaya usokhaya. Uzomukela ke uMshumayeli. Esicelayo sicela isiqephu sikaMshumayeli kuqala. Asuke kulolu hlamvu ahleli kulona. Ahlale esiteshini asinikwa yibandla. Ngaphezu kwesiqephu sicela ithawulo. Baba ngifanele. Sicela ithawulo lihlala phezu kwesiqephu. Sokuma Mshumayeli susa hlakothe kulona. Yini ungame ngenyawo baba, indaba uyifihla lena. Abantu abayiboni, ibona wena wedwa. Hlala kaMshumayeli. Mana mba hayi manje hlala kaMshumayeli. Sebukwendlalela ngeke. kaMshumayeli yesonto. Hayi we baba. Yesonto. Ivule baba, aliboni ibandla lonke likhona. Bamukelwa awukhumbule ngubo efakile. Ugqoke lengubo inikwa yebandla. Leyine kumkakho soyiwasha ibona ingcwele lapha ezantsi. Weshe. Ya, kulungile khumula leyo. Ye. Ngqoke sababa. Awu weba Shumayeli, akekho uMshumayeli ongasiza la. Ngumama nangu umama wakho kanye manje. Yeah. Ngqokise baba gqoka phela straight. Hawu, waqomba manje. Oh, I have to. Okay. All right. Hamba usuma vezi shirt into bakubona kuyishirt. Aliyembe. Kukhona ne shirt lesonto. Wow. Bring it. Qoka. Nakho. Uprama vusana ke. Ita. Yeah. Nakho. Qoka izingubo lemshuma. Faka ingubo ngaphezulu kofomu ngakhe ekhaya. Ningayigqoka. Bammejini ukamala bambonde muthi. Yeah. Wenkosikazi, thatha le jazi le shirt le. Ambulifaka ibhafu. La thala phasi kaMshumayeli. Sicela ke umqhele wesonto. Akayi akuzwakali ukuthi nenzana ngiboni. Umqhele wengwe. Ngithi ke bandla ke umqhele ngathi ukuthi 150 shoda bona babeke 300. 300. Sokhohli. Lethi ke bandla lukhohli umqhele belufihle efrijini. Likhipha u300 njengamanje libambisa ngawo. Amen. Sicela iBhayibheli nesihlabelelo. Sicela ubhoko loMshumayeli nethoshi. Hayi maningi imvuno akuphelele kahle lento engisho mina ngaso. Isihlabelelo neBhayibheli kuphi? Asekho naso. Ibhayibheli 100 rand. Ibhayibheli ngile. Bathi isihlabelelo asikho khona 100 rand isihlabelelo neBhayibheli isihlabelelo 100 rand. Right. Nitheke ubhoka lokho.
Man. Oh, nansi ingubo bathi uyembatha ngabulawa amakhazi emhlanganweni. Amen. Besake imvunulo eniphethe. Right, membathise yona ingubo. Phakamisa ke imvunulo. Bamthengele nemvunulo bathi bafuna ukumbona kulayini egida. Amen. Vezibheshu bamzibhangayo mzibhanga. Vezibheshu ukuqala hayi mzibhanga. Vezibheshu ukubona imvule. Ngigqokisa phela konke. Umbala mondlo. Nali ibheshu. Beka kuye. Phakamisa isinene. Beka kuyena. Naluthi. Wothi lolu. Beka kuye. Imbatha. Ijobo. Nembatha lengwe. Ameni. Yikho ke zingekho. Amadavati kuyona inkonkosazi wakhe. Angazi ke mengaganiwe. Ayiva ke. Ayifethu. Ayike. Sele siqephu somkhokheli nethawula lakhe. Ithawula lakhe liphi? Awungana khona ke. Mama uqala sikubona uhleli kwento eziphinki. Hey. Hayi bakwethu. Baqhakaza, qhakaza mntwana, qhakaza ntombazana. Hayi, ngicabanga ukuthi babucele namhlanje uzokuthanda kabusha. Wayithengelani tight fit. Phakamise mama uzokushuma ngifana. Tele nansuka ke ehamba nale ngubo. Phakamise nathi. Nanso nansuka yakhe. Amen. Sicela ke ofoni ba. Baphakamise ofoni babonakala. Hayi manje baphakamise ofoni labasala babonakala. Nampo 14 bakhe bobabili black and white. Right, beka kuye. Mnqwazo. Nangu umnqwazo wakhe nefini isihlakala lesithabatha. Lethabatha lakhona. Amen. Ngaphezu konke ke lokho sesicela isiphika ke manje esibhala amagama amakhosikazi. Phakamile. Isiphika basibona. Phakamile. Basaba usaba. Nasi isiphika sakhe somkhokheli. Right. Sesicela ke isihlabelelo sakhe neBhayibheli lakhe. Hayi batayo amehla kaboni kahle kodwa imali uyayibona imalini. Anguzi. 100 rand isihlabelelo neBhayibheli. Ngicela iJoshi kaMkhokheli uzobona kanjani uMkhokheli bakithi useJoshini. IJoshi 100 rand. Amen.
Nanto-ke siyayibongela khona okunye ingubo yokulala kaMkhokheli angagothela emhlanganweni phakamisa imbathise ingubo yakhe ingubo yakhe yazembatha maseke emhlanganweni
Oh,
Shiya ngihlabile. Abantu bona ngixakekile. Ngixakekile ungathi nobaba lo ufika manje. Ngiqale kumfundisi wami nje. Lalelani baba Mshumayeli. Angiqale kumfundisi wami. Ngibonge kakhulu ukuthi akwazi ukusihlonipha. Asukele akwazi ukuzophumelela ukuza kulomcimbi wethu. Ebekade siwenzelwa ibandla phakathi komuzi wasosindisweni. Ngibonge nabavangeli bami kusuka ekuqaleni kuze kuyofika ekugcineni. Nabakhokheli bami nabashumayeli bami nje ngibonga kakhulu. Nebandla laso Sindisweni. Ngithi ngibonga angiqedi kubonga Amanazaretha ingcwele. Kuloku nje enikwenzile nikhombise olunye unyawo nokuthi nami uqobo ngiziphathe ngenye indlela phakathi kwenu. Ngithi ngibonga kakhulu Amanazaretha ingcwele. Ngibonga ngiqedi kubonga. Ngibonga nje kubo bonke abakwaze ukudlala inxaxheba yokuthi lo mcimbi lo uze ugcine ube impumelelo. Ngicela esengathi ke uNkulunkulu onomusa nothando la bethathe khona ngingakhohlwa na ukubonga umndeni wami okwaze ukuzongisingatha ngikulesimo engikusona. Ngithi ngiyabonga Amanazaretha ingcwele ngibonga ngiqedi kubonga. uNkulunkulu kaShembe nibusise. Ngisuma nokubingelela ihamente ingcwele egameni kaMkhokheli. uMkhokheli ucele walapha eSindisweni. Ngicela ukubongela uMkhokheli ngomcimbi okwamukelwa lapha eTemplelini. Sikholwa ukuthi njengoba wakade ehlosile ukuthi lifike lilanga selifikile ke sedlulile. Siyabonga ukuthi kugcine kuphumelelekile. Yabhalwa incwadi ngepeni inkobovu. Senziwa isivumelwano phakathi kwakhe nebandla. Cela kubonga ke kumbongela konke enikwenze kuye. Inkosi inibusise inandisele kwande nithathe khona. Nenze njalo nakwabanye. Ngiyabonga inkosi inibusise. Amen. Asibonge bangcwele umsebenzi wonke esuthe wenzeka ngaphakathi komuzi walapha Osindisweni. Sibongela ke ubaba uMshumayeli unene noMkhokheli ucele okuyibona osingabo namhlanje abemukela ibandla nebandla libemukela. Siphinde siphakamisa ukubonga ukukhulu emabandleni onke amanye angaphakathi komuzi naseduzane angomakhelwana aqhamuke endaweni ezehlukahlukene afikile azobungaza lo mcimbi. Sesiyahlakazeka ke manje
bonke abahambayo bahambe kahle bahambe noShembe mase bemakhaya njengoba kwaziwa ukuthi isonto namhlanje nesikhathi sesambile baphephe ingozini bafike emakhaya bephephile bafike emakhaya bonesibusiso kuthi lokho kade bekupha uMshumayeli nomkhokheli kubuye kuze nakubona sekuphinda phindiwe kabili nakathathu nakasikhombisa ngoba kuyashiwo kuthiwa isandla esiphayo isona esibusisekile kunesamukelayo njoba ke nibakhombise ukubathanda abagcotshwa abangaphakathi komuzi nabapha izipho sebebongileke nami sengiyababongela ngibongela umuzi wonke bese kuthi umlayezo ongunikeza omama abakhokheli ngoba bona bathe kuba baninganyana bafike bangibuzele emuva kobaba baShumayeli ukuthi bona babanjwe yini ukuthi bangabi khona emcimbini kaza kwabo. Hey wena ungenelwe yini manje? Babanjwe yini ukuthi bangabi khona emcimbini kaza kwabo? Ngoba phela kubalekile ukuhambelana makholwa. Uma umuntu enza into ethize kumele ukuthi ahanjelwe. Kodwa umuntu osuke ebambekile usuke ebanjwe ukuthi mhlambe uye kwabheka bezayo ke kuphela. Asilindele ukuthi kube khona umuntu okuthiwa ubambekile kodwa engayile kwabheka bezayo. Ekhona nje ebusa elele esponjini ngenhla kwesibaya sakwakhe. Sizohlabelela ke ivesi elilodwa lokuvala umthandazo noma lokuvala inkonzo bese nayo nalenkonzo sesikuyona phakathi nayo leyo kudla siyocela ukuthi ithukuma kancane sishaye nje ivesi elilodwa sibikele uShembe ukuthi umsebenzi wonke abesimeme kuona uhambe kahle ubonakala ukuthi kanye nathi. Amen. Kosi Kosi Bubusise Kosi Bubusi Selobu Nazaretha Ogelobu Nazaretha Zabo uqoboze izithaza bozinga ozinga bovu okay. Lezinga Lezinga ozinga bovu okay.
Sibheke enkosini. Siyabonga uNkulunkulu onamandla onke eshembe ingcwele nyazi lwezulu umsa wakho nothando lwakho. Osiphile wona ngalolu suku lwanamhlanje. Ubasize kulomcimbi wokwemukelwa kwaMshumayeli nokwemukelwa kwaMkhokheli. Bemukelwa ibandla nabo belemukela ibandla. Sibonile Nkosi enamandla kuba ukhona. Sibone ngabantu Nkosi enamandla umningi babo bakhiphile emzini ngemzini baze bafika lapha bephephile. Nokuyiphatha kwabo Nkosi enamandla akukho umuntu oshaya omunye. Namanje ke mase bephuma bephindele emakhaya hamba nabo Shembe ingcwele ubavikele ingozini zonke ezingabehlela. Ube ngaphambili kwabo nasemaceleni kwabo nasemva kwabo. Ubabheke ubathande ubamukele sesibusiso. Ngesakho shemsandle simhlophe manje uze kube phakade. Amen. Nkosi nibusise nonke. Amen bangcwele. Ngiyabonga lempumelelo yalomcimbi obukhona ekade umenyezelwa ukuthi uzoba khona. Ngibongeke nokuthi sesifikile khona sesibahle kuloko ubucwebecwebe sesikhona emajazini manje. Engathi ngaba neqiniso ke nawo lamajazi sinishumayeze ngeqiniso nakwabanye kwenzeke kube kuhle kanjeni. Ngiyabonga. Asibonga kakhulu bantwana benkosi ngomcimbi omkhulu kangaka kusukela izolo. Ibandla lishada nabaGcotshwa balo nemnikelo beyikhona yembuzi nenkomo. Sicabanga ukuhambe kahle siyabonga kakhulu. Sibonga nezipho abasiphezona ngabavangeli bomuzi. Sesibahle sesingabavangeli impela nje ababonakalayo. Sicela inkosi ibenzele into ezinhle, ibaphe inhlanhla, ibabusise. NgingowakwaMagaya umvangeli phakathi komuzi waseMlazi eTheku South. Sithi asibonge emzini waseSindisweni kubantwana bonke bala ekhaya eSindisweni ngomsebenzi osiwenziwe phakathi kwaleli ikhaya. Benzela uMshumayeli noMkhokheli. Sengiyacela nami ukuthi lokhu abantwana baseSindisweni abasenza khona sicela uNkulunkulu abakhulise ababambe babe munye njengebumba likasemende. Ngibonga kakhulu egameni labavangeli bonke baphathi komuzi. Ngithi inkosi nibusise. Ngibongele nomkhandlu wonke waseMlazi ophelele la nobaba uMfundisi sinaye la naye siyambongela. Amen. Lo mcimbi esinawo la phakathi komuzi waseSindisweni. Ibandla limukela uMkhokheli walo ngokusemthethweni. Limukela futhi nomshumayeli walo ngokusemthethweni. Nomshumayeli nomkhokheli bamukela ibandla abamiswa phambi kwalo ukuthi balihole balise kuNkulunkulu. Ngoba uma umshumayeli nomkhokheli makeze bayadlula emhlabeni bengalimukelanga ibandla nalo alibazi ngale la isiya khona. Umshumayeli makufika isikhathi sokuthi abize isonto uvela ngene yedwa eTemplelini ibandla lihlale ngaphandle. Manje lokhu kwenzela ukuthi athi uma limemeza ibandla limlalele limuze umshumayeli nomkhokheli amakhosikazi mewamemeza amuzwe amlalele ngisho ku14. Yiwo lo mcimbi osibuthise osihlanganise lapha ukuthi sizobungaza umshumayeli nomkhokheli bemukela ibandla abagcotshelwe lona ukuthi baliphathe balise enkosini unyazi lwezulu. Ngiyabonga. Manje silapha nje kwaJay endaweni ke ekuthiwa ke isosindisweni Templelini ke lonyazi lwezulu ngaphansi kwaMshumayeli ke unene. Siyazi ukuthi ke namhlanje ke yonke ke iningizimu uMlazi wonke namaphethelo ubuhlangane khona lapha ke kwaJay. Njengamanje ke sinenhlalisuthi ke ephethwe lapha ke uMshumayeli umkhize kwaKhe eThabani ebe enye ke yecukuthwane zakhona lapha ke kwaJay. Ake sithathe ke siza ukuthi ke njengoba diki lomcimbi nje isimo sonke isibone sihambe kanjani. Awusichazele ke baba ukuthi njengoba du lapha nje osindisweni yonke into ihambe kanjani ngokubona kwakho. Thole sikandaba ndaba ezitha wena wasebukhosini. Kuhambe kahle kakhulu osindisweni Temple. Kuhambe kahle kakhulu. Zonke izinto zihambe kahle sibusile, sadla nenyama, yonke izinto bajabula abantu osindisweni. Asibonge.
Uma singafaka nje umbuzo wesibili usachaza kabanzi ngalokho sicabanga ukuthi ke babhekene nenselela abashumayeli abaningi bakhona la eMlazi njengoba kade kwenziwa lo mcimbi njengoba uphethwe lapha eThabani ngicabanga ukuthi elinye lamathempeli lele umshumayeli ofanele adlule kule nkonzo akade kuhlanganwe ngayo lapha mhlambe ukuphi okufundile wena noma okucoshile ongabuyela nakho eTempelini laseThabani mhlambe mase kufika isigaba sokuthi umshumayeli aqhoyise indaba yenkolo ubone ini wena mhlambe enganilekelela emzini waseThabani Sithole sikandaba ake ngiphinde ngibuye futhi ku SABC kuningi kakhulu sithole sikandaba wena sabukhosini engukufundile osukwini namhlanje njengoba thina sizophinda futhi senze umcimbi onjalo eThabani Temple ngaphansi kwaMshumayeli uMkhize kuningi kakhulu engufundile ukubumbana nokwenza izinto kusanesikhathi ukuze zonke izinto zonyazi zihambe kahle kuningi kakhulu engukufundile kuningi kakhulu esikuxoshile sonke nje bade siphele sabaseThabani sikufunde kakhulu ukuthi kuleli Temple kufunde ukuthi nibambisane umbe umcimbi wenu uhambe kahle angibonga ya uyena ke lo ke oyilunga le Templelini laseThabani lapha kwaKhe ubaba ke uqumbisa njengoba kade sichazela ke kabanzi ngezinye zezinto ekade zikhona zenziwa lapha futhi eceleni kwami ngizophinda ke ngicela ithuba kubaba umqungela umshumayeli lwana njengoba nibona lapha ezantsi ukuthi ke kunomehluko phakathi kwakhe nenhlalisuthi ngiyazi ukuthi ke ukwakhuluma kodwa ke njengoba ke ngibhekene naye ngicabanga ukuthi naye omunye ke wabashumayeli ofanele adlule kule ndima ekade sihlangene ngayo lapha baba mqungebe njengoba ulapho Sindisweni ikuphi mhlawumbe ongakutshela ke ababukeli akade bengekho lapha nabakhona nje lapha kulomcimbi kababunene nomkhokheli ukuthi ufundeni ikuphi ozokuthatha ukusebenzise uma sekufika isigaba sokuthi nawe udlule kule nkonzo engufundile kule nkonzo ukuthi kufanele nibambisane manenza umcimbi kaNkuluNkulu ngoba nisuke niphethe umsebenzi kaNkuluNkulu okusho ukuthi sebebaphakamisile uMkhokheli nomshumayeli sebewelele esigabeni esifanele ngokwesonto umshumayeli uzaphelele kahle entweni abe umshumayeli kufuneka amukele ibandla nebandla limamukele ilokho ke ngibona ukuthi kubaleke kakhulu nokuhlangana nje kwebandla ukuthi ibandla umshumayeli nomkhokheli kufanele balihlanganise ibandla libe nomoya owodwa kaNkuluNkulu uma kungekho umoya kaNkuluNkulu ushuthi azikho izinto eziphumelelayo umshumayeli maye ngabambisene nomkhokheli engabambisene nomshumayeli nebandla libambisane nabagcotshwa balo ukuze yonke into kaNkuluNkulu ihambe ngomoya kaNkuluNkulu ngoba la ekhaya kusebenza umoya kaShembe wonyazi lwezulu uyena ke umshumayeli umqungebelo ke ubaba ke ungobese ephawula ke ngezinto ke naye ayibonile kulomcimbi mhlambe lakho lokugcina baba umqungebe singakaphethi nje sibuyisela intambo lapha e-studio mhlambe nje usuphetha ngokwakho nje usugoqa imuphi umyalezo ongawudlulisa ikakhulukazi kuManazaretha nje wonke ekade lapha nje Osindisweni umyalezo nje wakho ogcina lakho nje logcina sesiphetha baba Engingakusho nje emabandleni onke akhona la eTheku South ukuthi kubalekile ukubambisana ikakhulukazi nekomiti elikhona ngaphakathi komuzi ukuze zonke izinto ihambe ngohlelo kungabi ukuthi thina sihlakazekile uNkulunkulu uthanda abantu abahlangene ilokho engingakukhuthaza emabandleni ukuthi akuhlanganwe kube moya munye kwenziwe into kaShembe kuziye phambili ngoba kumanje simelwe iteyesi idinga into eziningi abaphathi bethu ke bagijima ubusuku nemini ngoba unyazi ufunela lifike eteyesi ufunela lifike izinto zikhona zonke ingakho ke sikhuthaza ukuthi nabaGcotshwa abangasaleli emva entweni kaShembe mazenziwe ngiyabonga Siyabonga ke ibona ke umshumayeli umqhuke bade sikhuluma naye lapha ke endaweni ke yakwaJay Osindisweni ke mina ke ngunhlahleni umntwana ke isithuli sikana ndaba umfana ke wale kwaNongoma sibingeleleke kuphina kuphi la kufinyela khona ke iphimbo lethu silapha ke kwaJay eMlazi namaphethelo endaweni ekuthiwa isosindisweni Temple la kade kumukelwa khona ke umshumayeli ke unene nomkhokheli ke njengamanje ke la eduze kwami sino umkhokheli ke umambatha walapha ke sibonakalisweni ke es17 lapha kubaba umshumayeli ke uNdwandwe njengamanje ke sizoke sithi ukudlala ke indlebe ke kancane naye ke asichazele ngabanzi ngento ayibonela Osindisweni ke naye ke anabe nje kabanzi ngamafushane mama umbatha mkhokheli sikubingelele sikwamukele ke njengamanje nje akusichazele kabanzi ikuphi okubonile nokufundile kulomcimbi njoba umshumayeli kade eqholisa kanye nomkhokheli beqholisa ibandla nebandla libamukele
Ubuhle engibone la eSindisweni ngibone uthando olukhulu luvezwa amathempeli aseThekwini South nethempeli labo qobo lwabo nje Osindisweni babamukele ngothando olukhulu nezipho kade beyiphethe bakhomise uthando nabaGcotshwa bonke baseMthekwini South bakhomise uthando olukhulu babamukela ngenhlokomo nangojabulo okukhulu. Mhlambe kafishane nje uma usakhuluma indaba yokuthi ubona uthando olukhulu olumangalisayo la Osindisweni, mhlawumbe ikuphi ongakudlulisa emakholweni kakhulukazi kulaba abangakadluli kule ndima ekade sihlangane ngawo lapha nabo basafanele bedlule kulomcimbi ofana nala ekade sikuwona. Mhlawumbe amazwi akho nje amabili amathathu ongabadlulisa ukuthi ikuphi okufanele bekwenze ukuze befike kuleli zinga esilibone lapha ekhaya. Hayi kunye nje okudinga amathempeli noma amabandla akwazi ukuthi fanele abe munye njengoba inkosi yethu uNyazi lwezulu lithi asibe munye sithandane sihlangane ngoba mani munye niyakwazi ukwenza into enhle. Ukuhlangana nje kwale thempeli ngendlela elibumbene ngayo ikona okwenza kube impumelelo umsebenzi wabo. Mhlambe ke ukhonani umama Mkhokheli umbatha noma sengibhekise kuyena ngabe lenkonzo umama usewadlula kuyona? Usengadlula kuyona sekuneminyaka eyisihlanu. Kadlula kuwona. Sikubongele Mambatha, sibongele nethempeli ke ongaphansi kwalo loNyazi lwezulu Osindisweni lapha ke endaweni ebizwa kuthiwa ise17. Sibonge nje nesikhathi sakho osiphe sona, siyabonga kakhulu ma. Amen, ngiyabonga nami. Uyena ke umkhokheli walapha ke e17 ke kubaba ke uZwide lapha ke endaweni ebizwa kuthiwa ekwathi ekade sikhuluma naye sidlana ke indlebe naye ke njengamanje ake sithathe ke zonke intambo siyibuyisele lapha ke kuyibonani ke Promedia. Mina nginguhlahleni umntwana ke isithuli sikaMageba endaweni ke yaseMlazi baba. Sinomshumayeli ke ubaba Mshumayeli umkhize lo walapha ke kwaK eThabani Temple lapha ke uma uthi eMantuswa ila akhona ithempeli lakhe ke aliphantiswe uNyazi lwezulu. Baba umkhize sichaya sicele baba sibonge isikhathi sakho sokuthi masikubiza ke usabele nganeno awusichazele kabanje obadu kulomcimbi ke kababa Mshumayeli ke unene ikuphi okufundile njengomshumayeli kulomcimbi ade sihlangene ngawo. Ngibonge sithuli sikandaba ngibingelela ababukeli. Cha into engiyifunde kakhulu ngibone ubumbano kakhulu emathempelini aphakathi komuzi waseMlazi. Ngabona ukuthi AbaGcotshwa ade benza lo msebenzi bayadleka emzini wonke waseMlazi. Ngiyabonga. Mhlambe njoba sazi ukuthi ke nawe usifanele uwenze lo mcimbi baba umkhize mhlambe kuphi okubonile noma obona ukuthi kungesa ithempeli laseThabani phambili ikuphi nje okucoshile ongathi uzobuyela nakho emumva emzini waseThabani ukulekelela ithempeli olugadile ngaphansi koNyazi lwezulu. Ngiyabonga izinto ziningi ngibonile ukuthi hayi kusamele kusetshenzwe kakhulu. Kusamele kusetshenzwe lokho besikusebenzile ngiyabona hayi samele sinyusa amasokisi ngempela ngoba umsebenzi obuke kumkhulu kakhulu lo akuwona umsebenzi omncane. Sothi mengibuyela ke emuva ethempelini ngibatshela abantwana ukuthi hayi asisebenzeni ngoba lo msebenzi mkhulu kakhulu. Ngiyabonga. Siyabonga ke ubaba umkhize lo waseThabani Temple kade ke esincinzana ke nayo indlebe ke khona lapho Osindisweni ke sikhona njengamanje ungakaphumi nje kukhona ke ubaba unene okade kuyena usingaye eqhoyisa inqolo yomanazaretha ngokuthi abike ke umsebenzi ke abawuyalela uNyazi lwezulu njengamanje obubona lapha emva kwami naka namabandla engena nomsebenzi wawo njengamanje nje ake sithathe ke sizwe kubaba unene ukuthi ngesingaye injabulo yakhe ithini kuthini ukujabula ngaphakathi enhlizweni yakhe uma ngabe eficwe lolu suku lomsebenzi omkhulu kangaka. Ngijabula ngenye indlela ngiqale ngibingelele nje ngijabula ngenye indlela okwenzeka ngayo phakathi komuzi kaNkuluNkulu nanokukhombisa amabandla nje wonke ukuthi uma uyikholwa kwenziwa nje phakathi kwenkolo niyamukelana ukuze nikwazi ukuxhumana. Sithi siyabonga nje ukuthi uShembe ukwazi ukuthi mayifika kulelizwe akwazi ukuzosifundisa into ekugcineni esithi uma siyenza ibe inyakazisa nje namathambo ethwasalala. Namhlanje besibikela imindeni yethu eseyalala ukuba yazi oba singamanazaretha singaphansi kaShembe
uma sothandaza la sothandaza khona abasipha amandla nabo kufike kuphila abantu kusinda abantu entweni zonke nje ezenzakalayo phakathi komuntu kwesizwe simnyama sithi bafowethu uShembe nangu khona uvula izandla udinga noma ubani asizeni bafowethu sonke sizofunda kuyafundwa la ekhaya Siyabonga baMshumayeli ngoba sebeyakudinga lapha phansi ungathi njengoba sibona nje beze kuwena lapha uMshumayeli ke walapha ekhaya ubaba uNene ekade sikhuluma naye njengoba ke ubona nanka amabandla ezomnika ke izipho kumnandi nje kudelile bakwethu njengoba ke ubona ke na intethelelo yalapha ke eMlazi sizoke sicale ke nosihlalwayo usihlalo ke wayo lo umama noma uChwane okuyena ke usihlalo ophethe ke intethelelo yakhona ke la eMlazi njengoba ubona nje kuhle kudelile imgidi ke abaphansi ke konyazi wezulu bonke laba njengoba babona nje nethuluzi elishayo lapha ngemumva okukhombisa khona ukuthi ke wonke umuntu ke ujabule njengoba ke uzwa lapha ngemumva sizocela ke umphathi wentethelelo ke eze lapha ke ngaphambili sizozwa nje ukuthi ke yena ke bafike kanjani kulomcimbi walapha ekhaya njengoba ubona nje kuhle kudelile nazi izipho abayibeka ke phakathi ke kwabaGcotshwa babo ngapha ngasekhaya wembukeli ke izinto ke zihamba kahle kakhulu lapha ke eMlazi ke Osindisweni bakwethu ke yonke into ke ngapha ngasekhaya ke uhlezi ke kamnandi ubuka wonke umcimbi kusukela eqaleni esingakusho nje ukuthi ke nesimo nje sezulu ke sihle ngendlela emangalisayo ilanga ke liyavela libuye ke lisithele noma lishisele ke emafini ke okukhombisa khona ukuthi ke uNkulunkulu ube khona phakathi kwale ndawo esikona ke izipho ke lezi ke esibonayo lapha phakathi ke kwethu njengoba kunikwa ke uMshumayeli ke enikwa izipho zakhe uMshumayeli ke unene ke lo ababeka umphathi ke wentethelelo le uMachwane ke soke sicela nje ukukhuluma naye ke akachaze nje kabanzi ukuthi ke ngabe ke babafike kanjani kuleli qophelo ke esilibonayo ubuhle ke obungaka lana ke duze kwami ke mbukeli ngasekhaya sinomphathi kaNational uMachwane ohlala lapha ke eMlazi ungomunye ke weGcotshwane ebezikhona la Osindisweni kwaJ njengoba ubona ke ngimi lapha eduze kwakhe mphathi sikubingelele sikwamukele kulomcimbi kaBaba uNene. Ngiyabonga sanibonani uChwane lo akaDoyisa osesiyaphambili. Akusichazele kabanzi ngalomcimbi enikuwo ikuphi okufundile njengoba sibona size kufika emaphethelweni nakho ningena nezinto ezinhle ukufekefeke nizonika abagcotshwa benu bala eMlazi mhlambe kuphi enikufundile noma nifike kanjani ekuthenini kuze kufike la kufike khona umnyalezo nje wakho ngawudlulisa kobukele lolu hlelo lapha ngasekhaya. Okay, kuningi engikufundile kakhulukazi uma uyintsha uyabukela kwabantu abadala ukuthi konke kwenziwa ngothando. Into esihlanganisa kakhulu nje uthando ngoba njengoba emukela amabandla nawe bamukela kusho khona ukuthi uthando towards amabandla nawo amabandla atshengisa uthando back towards abagcotshwa. Siyalazi igalelo lakho kakhulu la eMlazi uma ngathenga amehla akho akekho umuntu nje ongathi ke igalelo lakho akalazi la eMlazi awusichazele ke kafishane ukuthi ke iziphi ingqinamba obhekana nazo ngoba akukho lula ukuba phambi kwabantu abasho izinto zonke ezahlukene kodwa ugcina udlubulundela kanjani ekuthenini bonke abantu begcina beyenza lento osukuyicelile. Okay, ukwenza umsebenzi kaShembe akulula lokho nje okokuqala. Umuntu uyangena kona etsheni usulula kanti akulula. uShembe qobo lakhe siyamazi thina ukuthi uNkulunkulu senzele okuhle kodwa kube thina today kunabamphikayo. So nathi mesenza umsebenzi wakhe si expectile ukuthi bakhona abayophikisana nomsebenzi esiwenzayo ngoba umsebenzi esiwenzayo kahle hle akona umsebenzi wethu. Umsebenzi kaShembe umsebenzi okwenza into ezinhle senzela uShembe. So njengoba ekhona amavukela ambuso kaShembe nakuthina yoba khona abakhona wethu kodwa sikaze sibone nangolodulanga uThixo ethi ngiyayeka lo msebenzi engwenzayo ngiyehla kulesi sihlalo. So nathi ke sibe nalelo thembe lokuthi
phezu kwako konke uThixo sedlule kona kodwa usaqhubeka uyathola ngokusithanda nathi ke sithi asingabheki into eningi singalalela into eningi mekusakhona uthando nje enhlizweni zethu uthando lokuthanda uShembe umsebenzi awuqhubeke ngoba phela umsebenzi osuke siwenza sokumsebenzi okutshengisa uthando lethu uthando uThixo njengoba silana ke nathi sintethelelo saqhuba lolo thando lelo lokuthi abagcotshwa bethu baseMlazi siyabathanda sintethelelo ukuba amandla khona ngaba sinzo ngaphezulu kwalokho amandla ethu afike kulokhu kodwa mhlambe ngelinye ilanga kuyobonakala nje sesitheleka le Osindisweni sesifika sizothi ngalela langa kufikanga lapha esasifisa khona bayazi abantu baseMlazi sisibhekene nani kule insuku umcimbi omkhulu ngesonto elizayo kodwa nje sithe asingathuli singaveli sintethelelo yaseMlazi asiliveza uthando uthi lona lukhona. Usakhuluma nje ngalomcimbi wangesonto elizayo walapha kwaD kwakhanyile ke kugogo wethu sonke njengoba silwazi udaba ngiyathanda uma ungena kulelo page bengithi ngisazodlula kulona nje kafushane noma ke singekho kodwa bengeke ngisakuyeka ngoba asikho esinye isikhathi uma ngikiyekela amalungiselelo akhona nje kafushane mhlambe ke asihamba agcinaphi noma senilindele usuku la ngesonto sagijima njengoba sifike lethanyana la emcimbini ngoba sisaqhubha kona ukugijima sekuyalunga nje engakusho ukuthi kwazobe bekhona hayi bazoyibonela ukuthi angithi lento imingaphakathi kufanele uyikhiphele ngaphandle ekuzobe kwenza kadiko bekujengisa uthando olukhona it's not about intethelelo kuphela ngesonto umcimbi wakadiwa ngesonto it's about isekhethi yonke itshengisa uthando enalo uThixo wethu noma wakhe omzalayo washo ngonyaka odlule wathi umuntu othanda uma uthanda mina so yiloko ke sikufezayo ukuthi siyamthanda uma so nje simthanda ugogo kusho ukuthi sithanda lona unyazi qobo yebo sesiphetha nje kafushane umbuzo wokugcina bese ngikudedela ke ngicabanga ukuthi izinto vele eziningi obhekene nazo njengosihlalo ke mhlawumbe ngoba ku left and right kubatshazwa intethelelo nifika kanjani kuleli zinga njengoba eqaleni ngingakubuza umbuzo ecishe ufanele kodwa noma uzothanda ukuhluka kancane ngicabanga ukuthi wonke umuntu akekho ngalazi igalelo lentethelelo nje ikakhulukazi la ebandleni eliholwa ke unyazi lwezulu uNkulunkulu kithi thina amaNazaretha ngicabanga ukuthi ke igalelo lakho sisi likhulu kakhulu iqhaza olidlalayo njengoba nje sikhuluma ngalomcimbi wakagogo mhlawumbe ugcina ayikho incindezi nokulala uma ngabe uhlela umcimbi ofana nalo ukuthi akulaleki izinto ayihlangani mhlawumbe ugcina esimene esifana naleso udlulindela kanjani kuso yabo nje uma uhlela umcimbi ophatha abantu abakhulu njengonyazi awukwazi ukuthi ube nobuthongo buyaphela nje ubuthongo ngo1 nje sekuyinjwayela ukuthi nje ngo1 nya phelile ubuthongo ubala ke ngengqondo uzithatha ipeni nefone ubhala ubuye ucrash okunye kodwa ke lengisho ukuthi lento lena uyiplana ngokuthi usukuyithanda ingqinamba zikhona finances yabona kukhona into engithandayo ukuthi sike senza ilist sabona sikashota ngafaka egroupini sine group yamantombazane ngafaka egroupini bafethu nako kushodayo yabo nje abantu athi nako kuthile khona uthi uzokwenza into ethile leshodayo khona uthi uzokwenza into ethile leshodayo uyatshengisa ukuthi nene akunina kuphela kukhona nabantu behind us abanayo lento abafisayo ukuthi lento ayibe impumelelo lolusuku osiyakulona lube impumelelo lonto kuyigqugquzeleke thina nje sigqugquzela sekunabantu nje abangifonelayo every day ukuthi unjani siyazi ukuthi une pressure kuhamba kanjani awukho la udinga khona usizo sinabo nje abantu njengo Q abayi-available ukuthi kuswela ngesabathantambama uze kufika umcimbi ngakusasa ba-available mesidinga usizo bakhona nezimoto bazosilekelela lonto njengaleyo siyayidinga isinika amandla nathi ukuthi nene abantu bayayithanda lento esithandayo nathi ngoba phela ngosuku sonke ukuthanda uShembe yabo wonke umuntu ufuna ukuyicaphunela lapha esibusisweni acaphune yabo athole ayekho ufuna ukusala esibusisweni sokwenza umcimbi omkhulu njengalona Sibonge kakhulu dadewethu isikhathi sakho osiphe sona ngicabanga ukuthi wonke umuntu ngasekhaya ubonile ukuthi ke noma befuna ukubuza ngenxa yesikhathi mhlambe ke eminye imibuzo bakwethu so besihlela usuku lwakhona ukuze nawe uyibuzele kudadewethu ngoba nathi besimbambe ngendlela nje evele naye impintshwe isikhathi asithathe nje sibonge kakhulu sisi isikhathi sakho siphe sona ngiyabonga kakhulu nami nginika ithuba
Uyena ke lo ke udadethu ophethe ke ku national nje yonke uma sikhuluma nge national eNazaretha inabasho ke yalapha ekhaya bakwethu ke lapha ke njengamanje ke sizocela ke umama ke uMkhokheli naye asondele lapha eduze kwethu walapha ekhaya naye adlulisa amazwi akhe okubonga kafishane njengoba sikhona la Osindisweni ke ithempeli leli ebesize kulo size ngabo umama uMkhokheli nobaba unene njengamanje ke sinomama uMkhokheli wakhona lapha ekhaya Osindisweni mama uMkhokheli sikubingelele sikwamukele sibonge isikhathi sakho sokuthi usihloniphe ube kanye nathi mhlambe kafishane umcimbi usiye ngasemaphethelweni wonke ubone uhambe kanjani nize nifike nje kulesi sigaba enifike kusona nidlule kuziphi ingqinamba awusichazele kabanzi ukuphi nje ingqinamba endlule kuzo nize nifike lesigaba enifike kusona. Ngiyanibingelela nonke enikhona ngaphakathi komuzi Osindisweni. Ngiyabonga kakhulu ukuba khona kwenu kusho likhulu kimi uma nginibona nihlangene ngegama lami ukuthi namhlanje ibandla belingimukela nami ngilimukela ibandla njengomthetho wenkonzo esikuyo. Ngithi noma kuba nzima kodwa mawunoNkulunkulu lokube kumkhuleko kuyo nethemba ukuthi engicelile uNkulunkulu uzophumelelisa kuze kwafika ke kulolu suku lwanamhlanje. Kafishane nje mama siyazi ukuthi uma ukhuluma ngoNkulunkulu owenza imanga engicabanga ukuthi kube bengekho lo Shembe unyazi lwezulu ngaba nifika ngala nifike khona lenkolo iyezinye zenkolo zebandla noma imigomo yokuthi umuntu mafanele afike ekuthena aqhoyise indaba yesikhundla sakhe kanye nenkolo njengoba sibone amabandla ade enamukela nani nimukela amabandla mhlawumbe eTemplelini ophambi kwalo beko unyazi iziphi ingqinamba obona ukuthi bezikhona kodwa ngoNkulunkulu nafika la nifike khona ekuphetheni ekutheni nigcine niyenzile lenkonzo mhlawumbe ungabonga uthini eTemplelini laso Sindisweni enibekwe ngaphansi kwalo unyazi lwezulu. Ingqinamba ngathi ukuthi nje kwathi maqalwa ukuthi kukhulunywe ukuthi kumele senze lo mcimbi kwaba ukuthi umnikelo ngawubona uhamba kancane kodwa kwaba khona ithuba engaliphiwa uMshumayeli ukuthi ake ngiguqe ngifakaze ngoNkulunkulu kwaba into yokuqala emoyeni wami nengayicela uNkulunkulu ukuthi Shembe Nkosi yamakhosi ngiyabonga ukuthi ngiphambi kwaleli bandla kodwa bengisalelwe umsebenzi ekufanele ngimukele ibandla nebandla lingimukele manje baba Nkosi yamakhosi yazama kodwa ngibona kuhamba kancane ngicela ngilosini yakho ingcwele ukuthi wenze lo msebenzi ube impumelelo kwenzeka kwase kuvele kuyashesha kakhulu ngathi noma ngiguqa ngicela umnikelo abantu bawuletha ngokusheshsha njengoba namhlanje sekukuhle kanje ngiyabonga. Siyabonga mama isikhathi sakho Mkhokheli osiphe sona angathi uNkulunkulu engaba nani ngaso sonke isikhathi. Ngiyabonga Nkosini bosizo. Uyena ke umama lo siyabonga bakwethu ngasekhaya njengoba usibona silapha nasemva kwami uyabona nje ukuthi kusaphithizela ngapha emuva ngoba nje ubona nje siyabonga kakhulu ukusipha kwenu ke indlebe nokusibuka nje sikhona lapha ke Osindisweni sibonge nje nesikhathi sakho njengoba ubona ke nezulu lonke livele lavuna thina ukukhombisa khona uNkulunkulu ubephakathi kwethu sino secretary ke ongaphansi ke kobuholi bakhona la eMlazi kwintethelelo sisiwami awusichazele kabanzi ukuba khona kwenu nje lapha njengentethelelo usizwa unjani? Ngicela ukuchaza kanje sijabulile kakhulu kodwa vele ke kumina kusekhaya la ngoba ngingaphansi kwakho uMshumayeli unene so sithokozile kakhulu ukubona nokuphuma kwabantu kwagcwala sicabanga ukuthi yonke into nje ihambe kahle abantu bajabulile nathi sineme ngekwenzakalile. Mhlambe ke yini imfihlo yenu njengoba benibhekene nalomsebenzi ingqinamba endlule kuzo njengethempeli ikakhulukazi njengoba ke ulapha phambili ikakhulukazi kwintethelelo mhlambe nje ukafishane nje ikuphi ongasitshela khona okwenza ukuthi lo mcimbi ube impumelelo? Okokuqala nje ukubambisana ukubekezelelana nokuxhumana kahle ngoba if singaxhumene kahle ayikho into esingayenza yephambili so sihlelile kwaphikiswana kodwa agcina kuvunyelwene ingqinamba ke hlezi zikhona ngoba kuhlangene abantu abahlukahlukene ngoba nembono yayihluke kodwa ke sijabulela ukuthi umcimbi bese uhlelile ugcine uba impumelelo njengoba sibona nje nagemva kwethu kuphithizela sibona ukuthi nje ukubambisana nje kodwa kuwukhiye wakho konke.
mhlambe amazwi akho ogcina ngadlulisa kulaba abagcotshwa okusafanele bedlule kule ndima mhlambe ungabachazela ukuthini nje ukuze befike kuleli qophele esigcine silibona lapha ekhaya Osindisweni mhlambe ke ungathini kubona okufanele bedlule kulesi sigaba kubagcotshwa ngingathi nje okubalekile ukuthi babe ngabaholi bangafuni ukuba amaboss baba abaholi uma ngabe umholi uyakwazi ukulalela nabanye abantu abaseceleni kwakho noma wena ophambi kwabo uthatha imbono khona imihle uthathe uhlanganise ebese kuphuma into eyodwa okuyini igoli yethu ukuthi sonke sibambisane bese siyakholwa khonze unyazi lwezulu. Hayi siyabona impela ukuthi ke ubuyimeshile impela ukuthi hayi cha namhlanje lo mcimbi benguhlelele ngempela ubani okwenzela kanje ngoba niyabonakala impela uyashine. Hayi uma kawele Nkosi yami ukhona usabathe sabelweni Templelini. Siyabonga kakhulu isikhathi sakho si. Yebo siyabonga kakhulu. Siyabonga ngasekhaya mbukeli ke uyena ke secretary aphinde ke futhi abesekomdini elikhulu ke lomuzi waseMlazi ke njengoba besikhuluma naye uphinde ke aguqe khona la kubaba Mshumayeli ke unene njengoba ke siqeda ke ukukhuluma naye ke sibonge ke ngasekhaya kwethu ke sisekhona lapho Sindisweni ke kwa J eMlazi ke eceleni kwami ke sinenkosazana ke umphathi ke wakhona lapha ekhaya Osindisweni ke sizoke sithi ke naye ke asimfake ke imibuzo embalwa emphathi ke njengoba ke silapho Sindisweni njengoba ke usabatha khona la ekhaya sibonile umcimbi ke uhambe kahle ikuphi wena ongakuphawula okubonile okwenze lo mcimbi ke kaMshumayeli noMkhokheli waba impumelelo. Akukho kuningi ukuthi nje bekubanjiswene umuntu nomuntu ebekuvo lwakhe nje kusupportwana nje konke ngasho kanjalo. Mhlawumbe ingqinamba njengeTempeli yize noma umncane kodwa ubabona abazali bakho behlanganisa izinto okuhlukana imbono uma kufanele kwenziwe izinto ezifana nalezi mhlawumbe okufundile wena nokuthathe ekuthenini mhlawumbe ongakudlulisa kubantu abangakawenzi lo msebenzi ukuthi ke ungabanika siphi isiyalo njengomuntu omusha wena okubonile kwenzeka ukhona phakathi ke komuzi wakhona la Sindisweni. Ukuthi noma ngabe kuthiwa umuntu uphakamisa umoya kangakanani wena uhlezi uzehlisa ukuze kube khona ukuthula njengoba sama Templelini umuntu iTemplelini for example iTemplelini neTemplelini akaze vele bonke abantu babone kasulile so kube nje iyona kona kuphele ngakusho lokho ukuthi whenever umuntu ephakama ngomoya wena ehlela ngezansi. Uyena ke umphathi wakhona lapha ekhaya ke Osindisweni ke sesiphetha dadewethu ngamafuphi nje njoba sikhona la njoba sazi kahle ukuthi ulapha phambili ke entombini ke zala ekhaya eNazaretha mhlambe zona ziphathise phethe kangakanani ekuthenini ke nazo zigcine zenze sesishiya nje ibandla entombini oyiphethe noma amakhosazana ikuphi zona iqhaza ezilibambile ekutheni nazo limukele kumukele abagcotshwa bazo mhlambe ububayalela ukuthini iyiphi imiyalezo ubuyidlulisa kubona. Bengibadlulisela ukuthi njengoba kuzokwamukelwa uMkhokheli noMshumayeli thina singakwenza ngoba abanye bethu asikasinakho okuningi singathi singayinikele emsebenzini ukuthi makukhona ukuthiwa kwenza ukuthi sinikele kona. Ubeka iphuzu elikhulu sibonga kakhulu ke nkosazana ngesikhathi sakho osinika sona sibonge nje nethuba lakho siphelo. Yebo ngiyabonga. Iyona ke inkosazana ke yalapha ekhaya ke Osindisweni njengoba ke besidlana naye indlebe bakwethu ke sisekhona lapha ekhaya bakwethu njengoba ubona kusaphithizela ke lapha emva kwami yitende leli ebelikhona la ekhaya behlezi ke kuhlangene ke abagcotshwa lapha bala eNazaretha nensizwa ezibizwa ngenhlalisuthi uJamengweni omama abakhokheli kanye nentombi zentethelelo ubona nje lapha emva kwami ke kuphithiphithi ke kodwa ke umcimbi uya ngasemaphethelweni manje lapha ezansi kwami uyabona nazi imoto ebezikhona zihambele khona ke lo mcimbi ke wakhona la Osindisweni ke esingakubawulula nje nathi sesikubeka nje lapha ngasekhaya ukuthi cha umcimbi wona ke uhambe kahle kakhulu lokho esifike lapha ke endaweni yasoSindisweni lapha kwa J ngethuba ke zabonani inkonzo ke lapha ekhaya ekseni esayifundiswa ubaba omkhulu ke inkonzo ke kavuka nathi bakwethu ke eqale khona la ekhaya eTemplelini nje lapha ke ngazansi nje ubona lo amutho omkhulu ke kuneTempeli lelo Osindisweni nasi isikolo ke edloke bakwethu ke la besikhona sifike nje ekseni
inkonzo ka9 umthandazo wokuvuka ushaye sikhona lapha kanti siphuma le enyokeni la umhlangano ke wonyazi lwezulu obuthise khona sashiya phansi nakhona ngenxa ukuthi befanele siphuthume ke size kulomcimbi ke walapha ekhaya ebekufanele nakhona lapho mbukeli ngasekhaya ngoba sithanda wena namanazaretha onke siwuthathe njengoba unjalo siwulethe kuwo ngasekhaya kucacele noma umbani ukuthi ke usuku lanamhlanje nje bewusuku olukhulu ikakhulukazi kule mpela sonto yalapho Sindisweni njengoba ubona nje ukuthi ke nesimo ke sezulu sivune thina kakhulukazi ekseni ke bakwethu like layishaya imvula ngendlela esimangaliso kwahlangana kwahlukana kwabonakala ukuthi ke ingabe kuzokwenziwa kanjani kwasho ukuthi siphethe ke indlondlo yomusa yasezulwini okuyunyazi lwezulu labuye layibamba ke imvula yama lokho ime lokho ke bakwethu njengoba ubona nje ukuthi ke liyashisa kodwa lishisela emafini njengoba isimo sezulu ke amazinga okushisa nje uwabona nje lapho ukuthi ke mahle okwenze ukuthi ke noma selingana kodwa umcimbi wonke uhambe kahle bakwethu ke nazi ke nezinto ke zonke njengoba ubona nje emva kwami lapho ukuthi ke umsindo wonke nesystem ke ingoma zalapha ekhaya isaqhubeka isadlalwa ke lapha ngemuva bakwethu ke sibonge nje kukho konke sesizogoqa nje nathi sihambe sibuyeleke ngasemakhaya ke noma ke ngingakagoqi lapha ke eduze kwami ngiyazi ukuthi ke bengeke hlale singabi naye sicela isikhathi sakhe siyazi ukuthi ube busy kakhulu emakhishini kufanele phela uma ufika ekhaya nawe umuntu ofana aphithizele bani umama ukuthi kufanele abonke udleni uphuzane njengalapha nje eduze kwami ke nangu umama Mshumayeli bakwethu imfaca angazi uma wazi imfaca ke ukhunywa ngento enje unkosikazi kaMshumayeli uNdlunkulu le umama Mshumayeli uyambona nje ukuthi ushange ngento esencane inu yakhe mama Mshumayeli siyabona nanga ubaba ufaka ibhamuza akulona ke ibhelundi le ngasekhaya inyongo le okukhombisa ukuthi ubeqhoyisa inkonzo ngokwesikhundla sakhe sobuShumayeli mama Mshumayeli ake sidlana indlebe nawe kuze kufikela kufike khona ubaba iziphi inqinamba enibhekane nazo siyabona umcimbi ufike emaphethelweni kodwa uhambe kahle ikuphi la nidlule khona ukuze inqinamba kuze nifike la nifike khona ungesabi mamkhululeke nje ngiqale ngibingelela bonke ukuthola lithuba noma ke phela ngizonyiwe ayikhona bekungekho lula kodwa ngonyazi sikwazile unqoba nangokubambisana noma kube khona ukuhlutha kwenhliziyo kodwa ke unyazi labo lasibuyisela endleleni ngoba ngaso sonke isikhathi akuhlezi kulula endleleni kufanele kube khona ikhisi kodwa ke ngoba sikhonza uNkulunkulu ophilayo konke kuhambe kahle sibonga kakhulu futhi nabasamele babakhona bazosupporta siba kakhulu sisunyazi babosisi umyalezo wakho ogcina ongawudlulisa nje ngoba ngiyabona ukuthi khona nokwesaba umuphi nje umyalezo wakho ongawudlulisa eTemplelini eligado ubaba khona la uSindisweni kubantwana bakhona ukuthi abaqhubeke bebambane bethandane ukuze yonke into ibe impumelelo noma ngabe kukhona abasacabanga ukwenza phansi komuzi kaNkulunkulu konke bebambane ngiyabonga siyabonga kakhulu ke uyena umama uMshumayeli lo ngaphansi kwaSindisweni uMshumayeli ke ubaba unene bakwethu ke asigoqe sibuyisele zonke intambo sibonga isikhathi sakho lapha ngasekhaya okade usipha nendlebe kwamnandi kakhulu ke mina ngumntwana ke wesilo ke samabandla onke akwaZulu njengoba ngishiye enyokeni ngeza la ngaphuthuma khona ngenxa yomsebenzi wami ke ngibika kumntwana unhlahleni wakaZulu kwaJ kuyibonani